Again. Iyahliphiza nje lento egcekeni ayizwani nokubona into ephumelelayo nje ukuthi kube na something esithi si achieve nayo. Akukho. Nanokugula ke ngigule nonke ikhanda isisu manje nonke kanye endlini. Ngikhama kwakhala yedwa ngekhanda napho umunye nomunye mayike wakhishwa oyedwa isisu sonke sizokhishwa isisu into nje ekanjalo ke. So into eyenzakalayo bhutikwazi ngendlela okuvaleka ngakhona manje ngino bhuti ongilamayo. Yes. Who is 20 years this year. Wenza matric. Yes. Okungihlukumezayo ke kuyena. Asikhona ukumakhela iroom ngaphandle noma ngisi iroom mele separate. Usasha umbhede noma lala noma. Sanibona ababukeli bethu emakhaya igama lami ke mina ngokwazi ngokansela mphaphazi lenkandla mahlatha mnyama ngibingelela lapha ngokwinep podcast lapho sisuke sikhona sihlangane njengezinto eziningi ezahlukahlukene lapho khona sisuke sixoxa njengeyinkinga ezibhekene nomuntu ophilayo omnyama nenkinga zasekhaya nongabe mhlambe yini kungayicabanga sithi masibhekene nayo mase sithi hey mhlambe inkinga yami ngedwa ufika yakuyona yakho wedwa baningi abantu ababhekene nayo. Before mhlambe siqhubekele phambili kuye kwabe nomfowethu okwafika lana emavikini adlule umfokashezi uLucky obekhuluma ngodaba lakhe lokugembula. Ama comment angithusile mangibona baningi kanje abantu ababhekene nesimo sika Lucky. Uma ngathiwa kuyenzeka mhlambe ngolunye usuku ofanele senze podcast nje i-episode eyodwa sihlale sixoxe simeme wonke umuntu onalenkinga because isizwe sakithi sifile mhlambe ke singezukugcila kakhulu ngapha ngakuLucky. Sothanda ukubingelela uSisi obuya phansi enokhasele matateni ngane yakwethu. Ungabingelela ababukeli bethu emakhaya usho ukuthi ubani umwakabani usuka kuphi kungani sihlangene namhlanje. Sanibonani babukeli emakhaya. Igama ngumbalendle ngwakasibiya qhamuke endaweni yaseNewcastle ematateni section 6. Okay, uMasotoba. Yeah. Sotoba ngikhathazekile ngephimbo lakho ngibona ngazi ukuthi liphansi. So hayi ungasondela nahlala nje ngendlela ohlele ngayo ukukhululeka. Mngoni uhappy ngale sound yangapha because ababukeli bethu bayakhala emakhaya ngesound ye guest. Akangakhulumeli phezulu urade ekhulumela phansi mfuka mnguni. Akangaphakamise voice yakhe kube yithi esilungisayo. Iright iphansi kanje ivoice kaSisi. Microphone right la lehle likhona kuyena. Iright. Okay Masotoba. Ngiyaxolisa. Okay. Njoba sihlangane namhlanje kungani sisonke lapha sihlangene ngani yini le exuse ekhaya eNewcastle wazohamba wazofika kude le koGoli uthi ufisa ukuthi ukhulume nathi. Into engisuse ekhaya bukwazi isimo engase sikhule ngaphansi kwaso. Noma isimo nje sikhule sikhona ekhaya ukuthi ekhaya lingenakho ukuthula futhi engayi nayo inqubekela phambili. Ekhaya sikhuliswa ugogo. Okay. Oma bebesebenza isikhathi esiningi then emva kokuhamba kagogo kwasala ke kwangabe kusaba kahle. Saqala manje ekhaya kulezinto esizizwayo ehamba endlini akusahlangani lutho nasesikoleni abafethu bayafunda bayayeka abaqhubekela phambili nje abadala kunami ngalandela emva kwabo ukuphusha kwami kuphelele ka matric. Okay. Emva kwalapho ke akubangi kusaqhubekeka nje nokufunda. So into eyenzakalayo ke bhutikwazi lapha ekhaya. Yes. Ekhaya bhutikwazi uthenga ispoon manje. Kufumesi. Uthenga impuphu akusekho kunye nje ikhaya nje elinjalo like ngathi mawulungisa lokho kufa lokho kulungise lokho ufe lokho thenga impuphu phela ishef. Manje endlini siye bekuvuze iroof. Yes. So sazama nosiswami engimlamayo ukuthi sibeke isenti phekwe isenti silungise. Yes.
sikwenzile lokho sazama ukuthi mhlawumbe ikhaya libukeke ngaphandle. Yeah. But then mawungena phakathi uyazibuza ukuthi kuhlala abantu ngempela la. Like okulungisayo nje kuyafa okunye, kulungisa okunye ikhaya kanjalo. Sinokuzwa ke ebusuku mhlawumbe masilele there's something ehambayo endlini osikuthi umuntu lo hambayo. Ohamba endlini uyagoquza izitsha la. I understand ukuthi wenzani. Kodwa khona uyayifeel presence ukuthi khona umuntu la endlini. Yes. Kwenye inkathi ke uma cause uma uyena umdala esisele naye. Okay. Unoku mhlambe athi ubhuti wami umdala axolane uyapi. Masimtshela kade hambile olala lo muntu omshoyo. Athi I felt ukuthi there's someone osuka la ashonele. Yebo so uyena kobe nokubona thina sikubona basizwa ngemsindo ebakhona endlini mhlawumbe kuvule ikhabethe kuvule amanzi izitsha into kanjalo kodwa asikaze sakubona man kuvuleka amanzi nihleli umpompo uvuleka umpompo uvuleka ekitchen kodwa mawuthi uyaya akho umuntu kodwa amanzi ayarana akho uvuleka umnyango wamakhabethe nezitsha uzize kheqezela izitsha endlini kodwa kungekho umuntu osuke khona ekitchen into ke ethanda ekitchen kakhulu ke ithanda ekitchen ithanda ekitchen kakhulu then emakamereni ayivamile ukufika so umuntu uma akho uyibona unokuyibona ngamehlo noma ubona isithunzi sidlule uyaye athi umuntu ufaka ijazi ngabe suke kubonile at some time uyaye athi ubhuti wami kodwa ke ubhuti wami asinomuntu ofaka amajazi ke akaliqoki nje ijazi so membone edlula unokuyitshela ukuthi hayi ingane undodana kanti kusuke kungayena ke so bhuti kwazi siyileke ebantwini sambile kakhulu sizama ukuthi at least nathi sifane namanye amakhaya yes abantu esibatholayo ke abasitshelayo bathi angathi bakubeza umuncu or umunyu kunento ekanjalo ekhaya so into yenza ukuthi singabazi ukulungisa ke babize imali enkulu esingakhona ukufinyelela kuzona since singabantu abayisebenzela lapha emachinini siyabamba nje khona imali yakhona ayitheniki lapha usebenzela nje ukuthi ulale udlile so abantu bayebethini le ngaphandle kwegama lomuncu uma beyichaza ngokuphelele mangathi uchaza nombukele ekhaya awuyichaze ngokuphelele ke manje uyingayibizi ngegama but uyichaze ngobukhona bayingene kanjani ifunani yes okay but kasi into yakhona into endala mabechaza abantu okay into eyenziwa kusaphila umkhulu okay ngazi kwathi kwakunombango wawukhona thizeni ekhaya kwabo so shuthi indlela naye ababemgadla ngayo bavala yonke into nje ezokhulisa ize yena okay noma ezokhulisa ize ekhaya lakhe yes bavala kanjalo so manje mase siqhubeka sihamba futhi abantu basitshela ukuthi yes into endala but then khona uvuselelayo manje khona emndenini so asazi ukuthi umuntu oyenza kanjani oqhamuka futhi manje because sasazi ukuthi into eyayenziwe kudala manje kasazi ukuthi umuntu lo oyenzayo manje ukanjani uqhamukapi so lento le yenzani egcekeni iyahliphiza nje lento le egcekeni ayizwani nokubona into ephumelelayo nje ukuthi kube na something othi esithi si achieve naye akukho nanokugula ke ngikule nonke khandi sisu manje nonke kanye endlini ngikhama kwakhala yedwa ngekhanda nomunye mayike wakhishwa oyedwa isisu sonke sizokhishwa isisu into nje ekanjalo ke so into eyenzakalayo bhutikwazi ngendlela okuvaleka ngakhona manje ngino bhuti ongilamayo yes who is 20 years this year wenza matric yes
okungihlukumezayo ke kuyena asikhona ukumakhela iroom ngaphandle noma ngisi iroom mele separate usashe umbhede noma lala noma ngenxa ukuthi ke asikhona ukuthi singathi sohlanganisa okumenzela akwenzeki ulala noma embhedeni so kuyangihlukumeza kakhulu because ngifeel ukuthi usekhuliwe udinga iprivacy yakhe semdala 20 years akusasumntana omncane ukuthi ungalala naye semdala kakhulu. Ukuqala kokonakala kwalezinto nizibone nini ekhaya konke lokhu makwenzeka kuqale nini laniphapha makhona ukuthi kunento ethile enihluphayo? But mina ngasho ukuthi ngiqale ukubona ngisafunda isikole from grade 11 impilo iqale lapho kushintsha kubona ukuthi esikoleni angisaperform ngendlela bengiperforma ngayo bengumuntu ke esikoleni wami ofunda nge-special class ngazi noma uyakwazi lokho futhini lokho i-class ishuthi bengifunda amaklasi amabili ngonyaka owodwa mina indlela ebengiphiwe ngayo kanjani like ngizofunda ugrade 5 ngiphasela ugrade 5 or ugrade 4 and then phakathi nonyaka amathisha wami azofila ukuthi ngingakwazi ukudlulisela kwelinye iclass ngendlela engisheshe ngibambe ngakhona but then ngisema ngifika ka grade 11 ila qale khona kwashintsha ke ngisakhona ukubamba kahle ngiyafosta nje yonke into engiyenzayo sometimes ngibe nokuthi ngathi ngadikila ngiyeke isikolo ngathi manje mina ngiyambuka sengi-right manje ngesikolo kodwa ngabekezela ngaphusha until ka grade 12 wami ke ngithe mangifika kuwona before ngibhale i-final exam yes bekunenkinga yokuwa esikoleni kunenkinga yokuwa okay noma kubanda performance sekuthiwa bewuwile so until uprincipal wami decide ukuthi no uma akangisayinele iform ngizobuya the following year ngisuke ukutreat isimo ekhaya or sometimes but bengibaleka ke bangibambe lapho sibe ngibamba khona then uma wangisayinele iform ngahlala ekhaya ngikhumbula hle but kwazi kwakusekwa kuSeptemberosizophela unyaka 26 October ngiqala i-final examination ngizangikwazi ukubhala kodwa ngasitshela ukuthi okay the following year ngiyabuyela futhi yes I did that ngabuyela nakhona lapha zange kube easy but then othisha wami sebengi-understand ke this teacher wayengifundisa i-physical science who used to say one day you'll be my doctor ngizofika lapha esibhedlela ngithi doctor sibuye ngicela ngixilonge so wayehleze encourage nje ukuthi ngipush until ke ngaphumelela 2015 kwaphela kanjalo ke ngami nokufunda balokho angizangisaba ne-interest ukuthi ngiqhubeke nokufunda nje kaba into nje ngithi angiyeke manje ngifuna ukusebenza ila ngaqala khona ukusebenza ema-Chinese ke till today from 2016 until March. So asibuyele laphana esimeni sakho sokuwa mabe ichaza ngokwesilungu noma ngokwesintu kwakudalwa yini kwakuyini yagcina lapheka yini sikhuluma nje namhlanje isimo sakho nasikanjani ngokwesilungu bhuti wami bengatholi lutho kufika kwami esibhedlela dokotela they would run ama-test bangatholi lutho ansiluma aze azama ukuyibheka ngokwesintu baningi abantu abahlukahlukene ngibatholile some they used to tell me ukuthi nabantu abadala abanye bathi nezilwane abanye bathi ngiphanjanisela into zami by umuntu osondelene nami kodwa futhi
think kwaba ubhuti oyedwa abanye sakuyena beyangisemanzini nje azongikhipha ilwane. Then from there phindanga kwangihlupha kwaphela. Yini le ekwenza ukuthi ungaqhubeki nokufunda? Waphasa kanjani esikoleni? Saba njani isimo emveni kokuba uqeda ugrade 12? Wawuphasa nona ugrade 12 lo? Esikoleni butwami ugrade 12 ngawuphasa ngebachelor. Yayino distinction amabili. Okay. Then ke mangicabanga indaba yokufunda or uku-apply kuba naleyo nto nje ethi why kwamele ufunde, because wena kumele usebenze uma wakho dinga ukuthi nimsebenze angazi nje, kodwa kuba nalento engithikameza umqondo nje mangicabanga indaba yokufunda, then ngivele ngiyeke kanjalo ke. Ngazi noma mhlawumbe kwenza ukuthi senginabantwana ngiphinde ngicange nabo semanga mangifunda bazosala benza njani, ngizoba support kanjani lokho. Waphasa ngebachelor enama distinction amabili. Yebo. Uyikhona imaths lapho? Cha. Okay. Imaths kuphela ngekho? Yebo. Kodwa physics yaba khona, life science yaba khona. Yebo. Izulu, English, consumer studies, okay. Agriculture. Ofisa ukuba yini masukhulile makuthi uyasebenza onalo iphupho? Bengithanda ukuba unesi. Laseliphelela kuphi? Hayi, angizange ngiqhubekele iphupho lami. Ngisho ukuthi uyalikhumbula la walibona lifade ukuthi la fade akusiphi isikhathi kwakwenze njani, la fade kuphi, la phela kuphi? Iphupho lami lokuba unesi laphela mhla ngisho nje ngihla ngithola umntwana wokuqala. Ngasitshela ukuthi ngingisakwazi ukufunda. Ngingisakhona ukufunda. Kumele ngizamele lo muntu esengithe ngamletha phezulu kwesimo nami ngiphila phansi kwaso. So mawubuka wena kuyamsiza noma kuyabasiza yini noma kuzobasiza yini labantu balethile emhlabeni kulesimo uthi uphila ngaphansi kwaso nawe futhi unganayo indlela ukuthi ungasishintsha? Ngeke butwana, ngeke basiza kahle. Ngakho ngizele ngacabanga ukuthi okay sengizame ngifuna usizo mina ukuze kusizakale bona, because angifisa ukubabona nawo begcina bephelele endleleni njengami noma njenganathi ekhaya. Ngifisa ukubabona bephila kanjalo nje. Phose ngisasenalo ithemba mina ukuthi makungalungiseka lento bathi ikhona, kuningi engingakwenza mina emhlabeni noma kuningi engingaphumelela kukhona. Baye bethi ke lento nje obilapha egcekeni ivimbe kuphi o inini enibona ngathi ivimbe la nithi ivimbe khona? Kukhona wakuphimisa umlomo wakho athi lolu muncu la egcekeni noma lo muncu la egcekeni uvimbelana la noma inini enayibonela ukuthi azidumo nje obusegcekeni uzivimbelana la khona putu oke wasitshelwa si lento le ivale yonke into eyinhlanhla kithi. So noma ungaphuma ekhaya uthi mina ngiyashiya manje ngiyakwenye indawo, still uhamba nayo, because lento lena ukuvuswa kwayo yavuswa ngeinsila zethu sonke. Okay. My butwami angeke size sazi ukuthi into eyayenzeka nini, because kudala sicatshwa ekhaya, kudala nje senze into eningi. Manje asazi ukuthi ngenkathi kwenziwa lento ukuthi ngathi ingale nkathi kukhona lo muntu kanje yila kwenzeka khona lesi simo. Mawuthi ivuswe ngeinsila zenu awugxile uexplain umbukeli mhlawumbe osekhaya ongeke understand ukuthi ngokhuluma ngensila ukhuluma ngani. Ngikhuluma ngosipho wami basi ngenkathi silokho sicatshwa. Okay. Kukhona omunye wefamily ekhaya obethatha lezi zinto zethu eziphendula sho okuyinhlanhla kithi. Okay. Ekuphendula kusebenzela yena.
and then thina wasesifakela lento ke ezosifika lapha ekhaya ihliphize nje waso esizamayo into ekanjalo. So phekwa zonke ke lezi zinto ezisekhaya noma lento esekhaya enenkolelo ukuthi ivimba into zenu. Yes, nama ungitshela ngiyeza ukuthi okay izinto zivalekile, isikole awusiqedanga noma wasiqeda ungaqhubeka nokufunda, unento ethi okunye kwezinto uphelelwa amandla ukuthi uyizame because lento ufila ngathi iqeda wona amandla okuzama. Mina ngiqamba manga ngiyayizwa impendulo yakho noma ngiyayizwa incazelo yakho, kodwa ngifila ngazuthi incazelo yakho ayiphelele. Kungani nangithi ayiphelele incazelo yakho because ngifila ngazuthi ukha phezulu kakhulu. Mokha phezulu kunento ethi umbukele ekhaya hayibo kungani kanti bengahambe yolanda umuntu akhiphe lento. Hayi ngeke usisi nje mhlawumbe ngathi uyiphathele ukuvila nokuthi mhlawumbe lento psychological isekhanda. Umuntu ongayithatha light ngaleyo ndlela iyiphi indlela ongamchazela ngakhona more deeper than it seems or more deeper than the way ungathiwa uyixoxa light igcine izwakala ilight ngakhona. Okay, Dr. Mrs. Ngizongena kuyona. Yes. Lento lena abantu mabesichazela butwami. Yes. Umuntu oyenzayo umuntu okhona ekhaya noma ngisi oyifamily kithi. Okay. Of which akukho lulu ukuthi masithi thina siyasukuma siyalungisa because lo muntu sinaye la uyabona yonke into every move esiyithathayo. Every step esithathayo thina bese azama ukwenza naye mhlambe ngendlela yakhe. Okay. Manje lokho kwenza ukuthi noma zama sithi siyalungisa sinenkinga kanje butwami. Yes. Amali bekhaya, amaliba. Amathuna, yes. Asebalini umkhulu wami umuntu onamaplaza. Okay. So la abekwe khona asebalini. Okay. La ayehlala khona before amuvele emadadeni. Okay. So akubi lula kuthina ukuthi whatsoever esifunayo kuyenza lapha emalibeni siye khona because yonke into kumele siyindlulise kubantu abahlala khona. Kunabantu abahlala khona lapha emathuneni. Abantu bomndeni bekhaya elikhulu. Abantu basekhaya abazalwa noma. So angikwazi ukuthi nihambe nolungise ezinye zezinto ekumele nizenze emathuneni because emathuna asegcekeni. Emagcekeni la kuhlala khona abanye bomndeni. Iziphi izinto enisuke nifisa ukuzenza lapho? Shose Bhutamisi suke mhlawumbe umuntu masimthola athi ufuna nithola inhlabathi yamali basekhaya ukuze ngikwazi kunilungisela cause iwona kwagangwa ngawo. Manje asikwazi ukufika sichaze lokho ukuthi sizocela ukuthatha inhlabathi yamathuna. Sifuna ukuyokwenza ukuthi cause ngizobeka nje kanje. No problem. Umalume ohlala khona. Asinayo inkolelo efanayo kwenzeni izinto. So akubi lulu kumchazela yonke into ukuthi malume thina sesidecide ukwenza kanje. Sicela ungena la sifuna ukwenza kanje emathuneni akubi lulu. Umalume yena ubudlelwane ninabo naye buthini? Ukholelwa kuphi yena? Ngabe usindisiwe ukuthi nje akakholelwa kulokho enisuke nikuzama kodwa inkolelo yokukholwa iyodwa iyafana neyenu? Umalume akasindiswanga umuntu okhonze kuphakamini kodwa eNazaretha. Okay. Akakholelwa kulezi zinto lezi zezinyanga nani. Uyakholelwa kumalume into zezinyanga as long nje eNazaretha. Okay, umalume ngithi uyayathi asiyeke lezi zinto lezi singakholelwa kuzo kakhulu. Inkolo eNazaretha dadewethu akukhona ukuthi mhlambe inkolo eNazaretha isondele kakhulu ngento zesintu. Yebo. So that's why abantu abaningi abamaZulu ubafica berelate kangcono nayo. Ukuqiniswa kwemizi, ukuqondisa umsamo, ukuhlanza igceke, ukususa izilwane egcekeni.
ngizokubhala nje kube kuningane ngisakukhumbulayo. Nokuthi amabhodlela nokuningi okwafaka egcekeni okuwumuthi. Nomuntu osuke efaka izilwane emzimbeni wakhe. Mhlambe ngabe umuntu unamadimoni noma uyahayiza, unesimo sokuwa, uqinywa izinto mayilele ebusuku. Inkolo yakaShembe inabantu abaningi abahlukahlukene abaphiwe ngokulungisa izinto ezikanjalo. So uma ufuna ukuyoqinisa igceke lakini noma ufisa uqondisa umsamo wakini, abantu bakaShembe noma abanye bakaShembe abaphiwe ukwenza lo msebenzi bakwazi ukwenza kangcono even ukudlula laba abathu bayawenza nje bengasabathi khona. So that's why igceke lomuntu okhonza kaShembe noma osabathayo leli elinamatshe amhlophe ufica liklini likhanya ingenxa zokuthi lo vele umsebenzi wabo abakwazi ukwenza kangcono futhi abawenza ngeqiniso. Uyabona nje nami mangase kuthiwa ngiba nekhaya nongabe kuthiwa ngilona iNazaretha. Umuntu oqala engambiza ukuthi azongiqinisela lo muzi lo yaphinde futhi awukhanyise ube yikhaya alungise umsamo umuntu wakaShembe. Inkulumo yami yakuphi ke? Inkulumo yami yekuthini? Umalume uyi-understanda kangcono into engiyishoyo. Ngizokudede uqhubeka uxoxa. Kodwa umalume uyi-understanda kangcono lento engiyishoyo. Futhi naye mangase kuthi uyayibona le podcast ebe khona axoxeleka achazela ukuthi yini eniyifunayo, yini enibhekene nayo. Mhlambe futhi yena nga-understanda kangcono ukudlula nina nisuke nizomchazela leso simo. So kukancane ukufica umuntu wakaShembe engawudla umuthi. Kukancane futhi ufica umuntu wakaShembe ongawazi umuthi. That's why most yabantu abasabatha kaShembe bephinde futhi besize ngokwesintu. Yes, zikhona izinto abazenzayo ehambiselana nemithetho kaShembe njengechibi, ukuthandazela amafutha which is abanye bathi uvaselina. Bakhona abasiza ngamanzi kuphela. Kodwa futhi uyaphathwa umuthi kaShembe. Eyithinta amadlozi kakhulu yizona kakhulu abaspecialize kuzona. Noma sethiwa usekho ukumuthi phakathi kodwa eyithinta amadlozi yizona abaspecialize ngazo kakhulu. So ingathini explanation yakho ke ezochazela umbukelo sekhaya ongathi usipha yona ngaphandle ukuthi nikholwe enkolweni engafani? Yini lenza umalume ukuthi kube nzima ukuthi anisize ngaphandle ukuthi umfake ngaphansi kwebhasi or wena usifake ngaphansi kwebhasi? But angazi ukuthi yini ebanzima ukuthi umalume asize because umalume siyakhuluma naye. Yes. Siyakhuluma naye umalume. Umalume asitshela ukuthi mina ningibona ngiphumelele ngoba abazali bami ngabasebenzela kakhulu. So sengithola ibusiso. Wabasebenzela kanjani? Uthi akukhanga benzelanga khona emhlabeni nabazali bakhe. Okunjengani? Bephila noma besebashwa? Bephila. Uyayasibalele ukuthi yena bebanaka abazali bakhe bebathengela ukudla izinto ezikanjalo nje. Ayasibalele. Meyikhuluma ngalabo bazali bakhe ukukhuluma ngabazali bakhe abayini kuwe? Abawobani kuwe? Ugogo nomkhulu. Ugogo nomkhulu. Yebo. Ugogo nomkhulu okade yena kodwa ohluleka ukugada uma wakho nani? Yebo. So basically ugogo nomkhulu bayidlozi likaMalume kodwa bangalona idlozi kuma wakho nobaba wakho ukuma wakho nani nizingane. Yebo. So ufuthi umalume uyaye athi noma sengilungise ngapha nakini kuzolunga. So mina kuyaye kunginike inkinga ke lokho ngoba thina sikhule ugogo nomkhulu bengasahlali ekhaya elikhulele umalume alivusile manje. Okay. Sikhule sebemuvile behlala lapha esikhona. So ngikholelwa ukuthi yonke into yabo kufuna siqale la ekhaya lela bashiye kulona because ilona khaya nabo bese benzela kulo yonke into. Uthi ngikuthole kahle ke Masibiya. Ngithi ungasibiya. Yebo. Umkhulu nogogo wena upapa mebehlala kuphi? Behlala kuleli khaya lihlala umalume noma sebehlala kuleli khaya lihlala wena kulona?
sebehlala kulele ngihlala kulona. So uma uphaphama ekuzalweni kwakho uphaphama sebehlala lapha. Yebo. Umalume ngaleso sikhathi bekuphi uphaphama? Behlala behlala sonke. Behlala nonke ekhaya elikhulu. Ekhaya leli lakho. Yebo. Okay. Ngithi ikhaya elikhulu because ekugcineni uma sebesukile lapha kunamathuna khona. Yebo. Basuka bashiya bani la emathuneni? Abashiya ngamuntu. Shuthi kwavalwa kwayinxiwa. Yebo. Basuka bazohlala la. Yebo. Ilona ke ikhaya elikhulu leli wena uhlala kulona. Right? Yebo. So nophaphama umalume uhlala khona la ekhaya elikhulu. Yebo. Uthutha nini umalume esuka ekhaya elikhulu eyohlala emanxiweni? Malume uthi uhambe I think nogogo bengasekho. I think lapho ngawo 2010 2011 ephindela ekhaya emanxiweni. Eyovusa ekhaya le. Yebo. So ngifuna nje ukuthi ungizwe kahle yezo so Tobisana. Yebo. Akukho ozokukhuluma ngomlomo wakho kuzobe kukhuluma mina. Okay. Yebo. So mina it's more like ngizobe ngikudriver akukho wena ozobe ukushilo okuningi kuzobe kuyimino okuleader ukuthi ukusho. Okay. Does it make sense? Okay. So senzela umbukelo wasekhaya understand yonke lento ekusikhulumayo. Okay. Uma nje ukhona ekhaya. Ukhona. Uyazi ukuthi uzela eGoli uzokhuluma ngalolu daba. Simbekile nisithombe kancane ukuthi siyofuna usizo. Wabe sethini? Uma akasomuntu okhulumayo ukuthi okay as long as kungekube into izoba nomsindo. Ngiyanibona futhi ngabantu abanganawo umsindo. So that's why ngisho ukuthi if usifuna umsuka neqiniso lalento sobabili ngifisa ukuthi sibe neqiniso. Yabo? And at the same time since ningabona abantu abakhonza ukukhuluma okuningi kuzodrive yimina ukwenza mhlambe sithole la sifuna ukuya khona. Okay. Right? And then umuntu onganali icala nonganankingi sombone isukele ehlala eceleni. Yabona? So let's say le kona yonke lenkulumo le ngizobabuza bonke abantu abasekhona ekhaya abaphilayo. Right? Abazalwa umkhulu benogogo. Okay. Asiqale ngoma wakho khona. Yebo khona. Uma akagana ngandawo. Cha. Which means ukhulele ekhaya kubo. Wena ukusekhaya koma wakho khona. Ube sethola abantwana abangakuma wakho batholele ekhaya. Aba 6. Shuthi unabafweni nodadewenu abayisithupha. Okay. Uma wakho ungokuqala ngowesibili noma ngowesithathu kumkhulu nogogo? Ungowesibili. Ubani lo mdala? Umalume omdala. Umalume lo oyiNazaretha. Cha khona omunye umdala. Khona omunye umdala. Okay, kufika kuba umalume omdala esingakakhulumi ngaye njengamanje. Kuphinde kuba uma wakho. Ubani ke lo wesithathu? Umamncane. Umamncane usaphila kasekho? Ukhona naye. Izinto zikaMamncane ehamba kanjani? Umamncane ngingasho ukuthi mawuqhathanisa nesimo senu sempilo eniphilayo lapha ke likhaya elikhulu. Ungcono kakhulu yena. Kungcono kakhulu. Ungcono ganile uhlala kuphi? Akagananga uhlala la eGoli. Unendlu kodwa khona la eGoli. Kodwa impilo yena iyaqhubeka. Lo omdala umalume lo mdala kuyafana nakithi. Kuyafana nakini. Ukuphi yena? Uhlala endaweni abathi kuseDix. Khona eNyokasela. Unonkosikazi uneyingane? Unayo inkosikazi nabantwana. Kodwa abantwana akahlali nabo. Abahlali nabo. Okay. Kodwa nje kuyabheda. Kuyabheda. Okay. Uba ngumsindo wena. So asike sihambe ke manje. Lo malume cause ngiyambona ukuthi mncane ngizothi mncane. Because khona malume omdala kubo ma wakho kubo mamncane. Kubo mamncane futhi. Kubo mncane futhi. Nguphi ke lo mamncane? Esewashona usisi wami ilo bengibhala naye bese kubhalela naye. Ulwade nengibhalele naye. Usisi ozalwe lo mamncane. Okay. Which means ngiassume ukuthi uma ningibhalele naye lo sisi wakho ngoba naye kuyabheda. Ukhona ekhaya elikhulu naye noma ukhona ekhaya elikhulu. Kuyabheda ngakuyena. Singene kulwesihlanu. Sibala inzalo kwamkhulu lapha. Umalume. Uma sikube umalume omncane ke. Lo hlala emanxiweni noma lo wabuyile emanxiweni. Lo wabuyile emanxiweni. Ukhona nozemba kwamalume omncane. Bakhona. Bangaki? Babili omalume. Umalume noma mncane. Umalume noma mncane.
umalume noma mncane laba sekugcineni emva kwalo malume lo ohlala ekhaya likhulu bakuphi bahlala kubona sebashona okay so ingakho sinalo malume omncane osingathi ukugcina because abamlama yabaseke emhlabeni okay so abantu abanezinto ezihamba kahle lesisu noma kulenzalo kamkhulu uSibiya angithi ubisibongo sesakho mama kulenzalo kaSibiya babili kuphela ilo mamncane ohlala eGoli ohlala la eGoli kube lo malume othi yena abazali bakho abasebenzela besaphila which means ilethule so possibilities ukuthi lo ohlala eGoli alimazi impilo yakhe ukuthi nje uhlala eGoli unazi ingane uyedwa umntanakhe umntwana wakhe uma efikile ezovakashini ukhaselivakashela kuphi ufikela kuphi ufikele ekhaya bese ayahamba futhi ayeka malume so usebenzisa lezi ndawo zo2 okay uma sifisa ukuyilungisa lento siwumndeni wakaSibiya nami sengiyayibala ke manje ngokaSibiya uma sifisa ukuyilungisa lento siwumndeni wakaSibiya siyahluleka because amathuna emanxiweni kuhlala malume omncane akukhona ukuthi umalume omncane uyanqaba ngifuna ungilungise kahle ke lapho umalume omncane akanqabi yinini enisabayo ukuyibeka indaba ukuthi nifuna ukuthinta emathuneni right okay kokuphi ke la akasuke ethi khona umalume omncane yekani ukwenza whatever lokho enikwenzayo because mina mase ngenzile kusuke seku right mangabe futhi nje ngalelo langa sasixoxa umalume umuntu okhonze ukulungisa amaphutha abantu abadala abawashiya okay uyayenza leyo umsebenzi leyo umalume uyenzela le la khona so thina saba nokuthi malume yindaba izinto singaziyenzela ekhaya because thina sibone ngathi thina okwethu kumile kuyami kodwa sisilokhe siyahlanganisa nawe ukulungisa lawo maphutho gogo abawashiye mhlawumbe because uyayazi kuthiwe esontweni kumele senze kanje ukuze kuzovuleleka into zini basi akwenzeki bese ke uma umalume asi ene akufuni silalele kakhulu abantu lapha ababona athi kufuna ke sihambe esontweni nje noma sifike siyonikela sicele ukuthi nathi ezethu izinto zivuleleke ngelinye ilanga because ukholelwa ukuthi yena mangabe sekwenzile ngaphi izinto nakithi izinto isuke seze right asihlehle kancane Ntombi uthi uyakodola noma yaqhaphazela yakodola yabona ke hit abayibulela uxolo okay asike sihlehle kancane awuthathe le jacket lephilana uyibeke emlenzeni isipho lesintombi so usewuxola umnikazi ongiphile isipho ngayibeka nje sakuyimbatha okay asike sixoxe ke manje asibuyele emuva lapha kumalume lapha ethi khona umalume ulungisa amacala abantu abadala shuthi ngithola ukuthi kunemisebenzi eminingi enokwenziwa yenzelwa kamalume ekhaya lidala so le misebenzi yenzeka how often yenzeka ilandelana emva kwesikhathi singana shuthi nje uqala kwayo ukuyenza umalume mhlawumbe kuphela 3 months awenzi phela imisebenzi yembuzi yenkomo embuzi zivama ukuba ngaka ziba u2 ziba u3 akazi leyodwa so kube imbuzi edlulile ku2 kwesinye isikhathi awenze kumsebenzi ke undlule okay so le misebenzi mayichaza uthi ulungisa amacala abantu abadala amacala abantu abadala mhlambe njengezona abazenza besaphila emhlabeni mhlambe ethubiza abantu abadala befike ekhaya ukubuyisa idlozi akaze kube nesimo la ethi khona uyalikhipha idlozi ulisa ngaphandle uzoligeza libuyise lifaka ngaphandle selihlambulekile wakwenza lokho okay so nani khona nonke nomndeni usasikhona yayingaphezulu kweyodwa imbuzi futhi nalapha okay so
still izinto zenu ekulungiseni amaphutha enziwa abantu abadala still izinto zenu nina kunokuthi izilunge sishona phansi kakhulu shona phansi ayizilungi kuba wes kuba wes ngalendlela ukuthi almost sonke abonje kulezi insuku sonke sicabanga ukupakisha uhambe shiya umama yethu siyayisisho njalo ke ngithi ngathi kumele usale wedwa la kini nawe saluyibonela manje nathi ke siphumise uzama impilo kwenye indawo mina nje kusekungifikele kaningi ngathi ngapakisha ngihambele ushiye phansi kodwa futhi ngibuye ngimcabanga umakho umuntu ongakwazi ukukhuluma umuntu nje uyayesi nje konke ku right so ngiphinde ngimcabange ngithi ngihlale ngoba mase singasekho sonke uzosalenza njani yena yedwa inzima lento ntombi esikhuluma ngayo la yazo inzima kodwa ayikho nzima so abantu abanihlolelayo mebenihlolele baye benihlolele nje mase beyiqambela amanga njona ntombi yami yazo basuke nje beyiqambela amanga ngoba udaba lakho lisobala lulule mina nje ngiyena umuntu ohlolayo anginawo ngisho namanzi okuhlola anginawo ngisho nomsamo kodwa lento okhuluma ngayo ngiyibona nami njengoba ngiyibona futhi enginesiqiniseko sokuthi ama comment lapha azobe nje echaza ngokusobala ukuthi kwenzakalani kini yabo futhi nawe nginenkolelo ukuthi uyazi ukuthi kwenzakalani kini net nje ngabantu abangazwani nokukhuluma futhi okwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi niyilungise lento njengoba uke washo masiqala le show ukuthi lento ayilungi because yenziwa umuntu okhona ekhaya angeke nje ngikhulume ngiyilule uma umuntu wesifazana kube nzima ukulungisa izinto ezonakala ekhaya uma wakho uyintombazane kini so kuyohlezi vele noma umalume wakho omncane kuyohlezi overpower uma wakho uma ngathi yena uzama ukuthinta amathuna noma ethinta izinto ezokuthi ukulungisa umsamo ekhaya angeke kube lula kungcono ukuthiwa mhlambe kukhona owesilisa okhona ekhaya njengomalume omdala onentshisekelo ukulungisa izinto ngalolu hlobo lolu inkinga ke umalume omdala angazi kwenzakalani ngayo okay ngilalela akayifuni into ephathelene nekhaya uyabaleka more like umuntu angazi kwathiwa nje noma akalidubi ikhaya noma kenze njani angazi siyakhuluma naye malume sicela uzosenzela lokhu nalokhu avume naye nami ngiyabona mshana kusala la but mase sithi siyahlanganisa sizokwenza gcine engafikanga egcine engasondeli mayengahlalanga ngayibambi ifoni yayivala angisi nje izinto eziphathelene nasekhaya akasayihlanganisi nazo akafuni ngesikhathi kushona umkhulu wangcwatshelwa kuphi umkhulu waphumela khona ekhaya wayale emanxiweni lapha abasuka khona kuLabosh so ngokuzwa ke cause mina ngangakabi khona umkhulu basushone ngo92 okay ngokuzwa mabechaza ngathi nalapho kwaba nenkinga angazi umkhulu basi abalisebenzisanga ihlahla mangabe bemncwaba okay basebenzisa itshela solwandle elalifike nomfowabo okay so itshe lelo base baligubhela esibayeni but then emva komncwabo abazange besalithola lelo litshelela ebabelihambisa shuthi elalimela ihlahla elalimkhulumela ababangi besalithola then after lapho into zamkhulu futhi kwaukuphela kwazi inkomo zakhe bazashaya izulu zonke nje nabo bathi kwaba ukushintsha kwempilo yabo ngoba izinto eziningi zonakala lapho othi ngilanda enye ijacket futhi uyimbathe emahlombe inkulu ke le
ambulance la jacket esemotweni philani. Asilindele lo ophumayo. Because udaba esikhuluma ngalo ubucayi uzosixolela umbukeli wethu ekhaya. Ngaphusha umnyango mfethu. Pheko izinto zonke sotoba. Kuningi engikubonayo nengikuzwayo masilokhu sikhuluma. Nokwahlanga from kudala. So umkhulu ungcwatshelwe emanxiweni nje noma njalo akayiyanga ngokungcwatshelwa emanxiweni wangcwatshelwa khona ekhaya egcekeni. Wangcwatshelwa khona lapha emanxiweni. Waphindela emanxiweni. Umalume esehlala khona yini futhi emanxiweni? Cha. I-wardrobe yami yonke kuyaphepha Nkosi yami batha. Ubengakahlali khona umalume. Ubengakahlali khona. Cha. Shuthi nje angithi umalume uhlale lapha almost bonke abantu laba asebendlulile ekhaya sebengcwatshiwe khona. Sebengcwatshiwe khona. Yes. So kwakuyinto ukuthi makushona abantu bahamba beyongcwatshelwa egcekeni la kwakuthuthwe khona. Yebo. Uthi isiphi isizathu esenza ukuthi yena aphindele emanxiweni? Wathi uvusa ikhaya la kubo lidala. Kwase kuba ukuthi ke unonkosikazi uganiwe. Kusenonkosikazi manje. Ufuyile? Cha. Ngafuyanga. Hey baba kwethu. Imbukele ekhaya. Le ndaba iyasinda futhi masilokhu sikhuluma sinokucophelela ekutheni singagcini mhlawumbe sibiza amagama abantu noma sikhuluma sedlulela. Kodwa futhi at the same time sifisa ukuthi uthi nawe usekhaya uyibone nje lento esobala ukuthi lesikhuluma ngayo sibhekene nayo ithini isho ukuthini. Lapha sibhekene nesimo esenzeke emndenini eminingi esifana nokuthengwa kwedlozi nokuthi kuthwetshulwe inhlanhla zeingane noma zomndeni. Maseke kuzothi ke yonke lento lena ona tata bayibiza ngokuthwetshulwa kwenhlanhla. Okay. Yabo? Yenziwa kakhulu. Isekuyinto edumile kakhulu eKZN. Sekuyinto edume kakhulu eKZN. Beze bayibiza ngegubhu. Ukuzwa ngegubhu. Ngiyazela kazobhutala noma khona esengike ngasibona. Usibona phi? Ngisibone khona ekhaya kudala. Khona wasibona ekhaya. Usibona ekhaya leli enikulona noma leli lihlala malume. Shuthi nje ngisho ukuthi kwakulungiswa nje ngoba ngisho ukuthi sebebaningi abantu befikile belungisa kanjalo. Kwakwenziwa yona leyo nto lesagcatshwa futhi sayophalaza futhi lesigangeni. Then sabuya lesi sigubhu lesi. Nalo yababa lo yasahamba nomalume. Sahamba nomalume leso sigubhu. I think lapho ngaqala khona ukusibona noma ukwazi nje ukuthi khona into ekuthiwa isigubhu. Uyazi ukuthi isigubhu sisho ukuthini? Isigubhu kusukuthathwa yonke into eyidlozi la kuloyo muzi. Yonke into yasithathwa yafakwa la esigujini. Shuthi lento le ikhulunyiswa la esigujini. Kusukuthathe lonke uhlobo lwesidalwa nedlozi okwake kwaba khona kulomuzi. Uma kumele uaccess amathuna kuze kugcine kufike ngisho nasemathuneni. Kusuke kwathathwa kwahlanganiswa inhlabathi yamathuna akini nezidalwa zakini kwahlanganiswa nezilwane ezithile kwase kufakwa lapha esigujini. Kwenziwa into eyodwa. Shuthi ke lesigubhu lesi ngokuzwa kwami ngiyayenza ke research ngilandelela izinto. Wena umuntu osuku usiona amadlozi usukhuluma nawo la. Okay. Usuvela ugoqoze la
ufune lokho okufunayo khona la, wenze konke lokho okwenzayo khona la. Ekwenzeni konke lokho okwenzayo la, usuke usuthi idlozi alibheke wena wedwa, kodwa ngendlela engaqondile eminyama. Okhona wonke umuntu egcekeni akabe sabalutho, akabe salungelwe ilutho. Isolution anginayo, kodwa umbukelo unayo ukuthi into enje ilungiswa kanjani mangase kuthiwa ekhaya sibhekene nento enje. Umuntu wakhona umfica ke ukunokuthi akunika imali engamana kuthengele. Yebo. Yabona ukuthi ngempela inyanga abantu abahlola badlala ngani, yabona ngathi ngiyakuhlolela. Unokuthi umuntu akuphi imali engamana kuthengele. Akafuni ukuthi usondele ezintweni ezithi ufuna ukulungisa. Akafuni futhi ukuthi uhambe uyozama ufuna ukuzwa. Yebo? Ngenxa zokuthi ivele vele angeke ukwazi ukuthi uzwe uthi ozokuthola kunganiqhathi. Kuzoniqhatha. But now uma enabafowabo angisho ukuthi it's the situation enzakalayo kini. Asike sithi nje ubabona nje abafowethu abangilama abala phambili. Ufica ukuthi yimi ngedwa onezinto. Njoba nginezinto, ufica ukuthi lo mfowethu lo ngimlobolela umfazi wakhe, ngimakhele nalo ngimlobolela umfazi, ngimakhele indlu nalo ngimlobolela umfazi, ngimakhele indlu. Njoba bengilama nje bekahle. Kodwa njalo bona maye bafuna ukuzenzela izinto azenzeki. Kodwa mina ngiyakwazi ukuthi ngibenzele. So banzane baya relaxa. Be relaxe ekutheni sithemba ubhuti uzokwenza. Ethi methu uyathinta loya mase ngimkhuze ngithi musukwenza ngoba mina ngenzile. Ethi uyathinta loya musukwenza ngoba mina ngenzile. But now the sad part about lento le yegroup nalento le yalezi zinto esikhuluma ngazo noma umuntu osuke ethwebula idlozi ibizwa ukuthwebula idlozi ukuthi ngiyakwazi ukuthatha insilakalo ngiyisebenzise ekutheni lo mayiyohlola kungaveli mina kuvele lo. O lo ngithathe insilakalo ukwenzela ukuthi lo mayiyohlola kungaveli mina kuvele lo. Which means leyo nsila leyo iba yisithunzi ukuthi mayiniyokuza izinto zenu kufike kuvela umamncane osegoli noma kuvela umalume lo hlala emanxiweni umamncane osegoli engaveli. Nize ninukane nodwa, but most cases kwenzeka nigcina ninukana nodwa nina vele nisesimeni sokuhlupheka. Ongazofica ukuthi umalume umdala akasabuyi nje ekhaya akukhona ukuthi akabuyi ngoba azi ukuthi ubani omosha izinto. Unenkolelo mhlambe ukuthi nini enimosha izinto. La enikhona nina nithi nisekhaya lokhulu. Ongafica ukuthi ngaphezulu kwabo bonke abantu abangathwa abanuka egcekeni umuntu onuka kakhulu kungauma wakho. So uma wakho egcina ehamba phambili njengomthakathi. Uma kuzwakala ukuthi uma wakho ufuna ukuthatha inhlabathi zamathuna mase kuthi uqhubeka nabo ubuthakathi bakhe kanti uyena obhedelwa izinto. Ufica ukuthi bonke laba bakwaba bamsupport kulokuthatha kwenhlabathi zamathuna nokuthi ufuna ukulungisa izinto ngoba sekuthiwa uqhubeka nakho. Ufica ukuthi lo onqabayo uyakwazi ukuthi agengaphe nalabo abanye ethi niyambona nosibani bani bayigama lama wakho ufikile. Niyambona nofikile. Wenzani? Uzosimoshela izinto ekhaya. Uzothinta amathuna. Uzokwenza wakwayizwaphi umuntu osifazane enze lethile. Ngoba wena mfowethu njengoba umdala uwena umuntu onelungelo kanti umfowethu naye akasenalungelo ngoba uphuciwe amandla. Ngambona evila lapho kubuye ekhaya ngoba vele uphuciwe amandla akasenayo into engazuthi intshisekela akasenalo idlozi eselikwazi ukuthi limholele njengobhuti omdala enze izinto. Abantu abavama ukuganga ngedlozi kuvama ukuba abantu abadala nabancane. Kuvama ukuba yilo oyefirstborn noma yilo oyelastborn. Baye bethi mabalithinta laba phakathi nendawo bethi bavama ukuganga ngalo liphenduka idlozi libulala yena umuntu. Ngoba umuntu onamandla ifirstborn nelastborn. Angazi noma ngizwa kahle yini. Ngiyakuzwa. So
lento le esibhekene nayo nobhekene nayo nomndeni wakho yinto ethi ngeke ngathinta udaba lokuthi umuntu osifazane ubaba wakho ukhona usaphila yebo aninabudlelwane naye sinabo kodwa sinjani isimo ekhaya kini la uzalwa khona kubuka baba wakho si right yebo baphila kahle ba right so yini ekuvimba ukuthi ungahambi uye khona ekhaya well ubaba wami uyayathi ene into zamfuna ukuqala bayilungise kuqala ekhaya kaSibiya cause yena akukho abakoleta kona so okwabo ukuthi balungisa izinto akayiletha bayibike ngendlela right bese bengikhipha ngembuzi ngibuye kuyena so into ivimbe futhi khona kaSibiya ukuthi ilungise le nto leyo yebo so angazi kusikwenzakalani izintweni baba ayebanikezwe in a form of ukuhlawula nokungithenga into kanjalo yeah ngokwe advice yami ngingazi ukuthi okuningi usukukhulumile nobufisa ukusho uma kukhona okuvukile kule nkulumo esengivezile singayikhuluma before ngifika lapha engifuna ukuya khona kukhona nokuvukayo kuwena mhlawumbe ufisa ukuxoxela umbukelo sekhaya obusukukhohliwe mhlawumbe okuthe mangikhuluma ukukhumbula ukuthi hayi kunento kanje engikukhumbulayo nje bhuti wami okhona mhlawumbe futhi nabantu okubamangaza endaweni yangasekhaya yes ekhaya kunesitoro salabantu bokufika okay engicabanga ukuthi yonke indawo la abakhona baya rent inyanga nenyanga yes mhlawumbe nabantu bayazibuza ukuthi kulo muzi kungafa amafastera onke kodwa kunesitoro abakwazi ukuthatha imali bathenga amafastera kunesitoro sabantu bokufika kini sisegcikeni sakhiwe futhi akusiyicontainer sakhiwe ekhaya igcikeni bayarenta laba bantu but then imali yakhona kuyikho ukuthi omanga wase besele beba u4 kanje iya rotate ke kubo boy 4 le mali iya rotate ngenyanga komunye so sizamile ukucela kaningi nalabo abanye abantwana bomalume laba sebashona sicela ukuthi at least mani ngayiyeka ningayithathi sibone ukuthi ngeke mhlawumbe sikwazi ukufaka umthangala la or ucingo because indawo nje abantu abaqaya kuyona ngathi kahle igceke kini igceke selifile lifile futhi lisekhoneni duze komgwaqo so umuntu uvela we yabona ukuthuke mhlawumbe uhlela ubukuthibi uthuke abantu sebekhuluma la efastereni kanti bayandlula we ufile umuzwa kensiswa ngiyaxoxa ukusho lento ufile yazi ukuthi umuzo hey ungaqhubeka so azange kuze kulunge noma sebecela kanjalo laba abanye abafowethu abasinika access kuleyo mali ekhaya ngoba ukuthi nje bona bazoyihlela bona ngendlela yabo or else babe ngasukanga bethi omunye ngeke avume nomunye ngeke avume mabe ngasukanga baphikisana kanjalo kugcine kuphele kanjalo yes uyazi ukuthi umuzo okayo wabantu umuzo osukusithatha njengenxiwo umuzo osuku impela sekuthiwa akusenadlozi ukuthiwa nje nethi nilele ebusuku uzwa umumo wani bayadlula ngendlela into esukusifile leyo umuzo kanjalo and umuzo ongeke saqiniseka kalula uma kungagcina kuthiwa nibi ukubiya ke into yokuqala ke leni yenza uyazi ukuthi ubiya noma ungakakhi usazokwakha qala ngakho ukubiya yebo ikhaya lingabiyiwe nje ikhaya vele elingaqinile isolution engalungisa lento le nenhlanhla ngoba ngabantu besifazane umfowenu unzala umama wedwa nobaba wedwa ichaza ubaba yethu sala umama yethu isimo sakubuka umfowenu sinjani ekhaya kubo akaza hamba afika ekhaya kubo akazi nokwazi yeah okay mhlambe ngizoyikhuluma lento iphelele kuwe nakwabanye bakwenu bamantombazana yeah into yomuntu wesifazane dadwethu ingcono kakhulu uma uyiqhathanisa nento yomuntu wesilisa umuntu wesifazane kufanele ukuthi usheshe uphume kini
ungazi ukuthelo lezi insila zakhona namaloyo nezinto esuke zenziwe phakathi egcekeni ekhaya. Mina futhi ngiyakholwa ekutheni uthe unabantwana ababili futhi mhlawumbe ukhona babuye ingane noma ukhona babuye ingane zakho, right? I-escape yomuntu wesifazane ukuthi asuke ukuzama ukulungisa kubo uma izinto sezinje. Angeke ube nawo amandla dadewethu ukulungisa igceke lakini unless kuba nomuntu wesilisa kini olungisa lento. Angeke nikwazi ngisho nokulanda inyanga, ngabe niqhatha nabo umalume. Nilanda inyanga zothi uyiqinisa umuzi khanda wenzani njengabe kuyimpi lenzo esegcekeni ngiyangibona even nasekhaya ngizalwa khona kansela. Auntie uma beke bazama nje ukuthinta izinto ekhaya beyithinta nabo ngezathu zabo, nathi sinowethu baba avukalo nathi silwe sithi auntie bayithinta kanjani izinto ekhaya. Khona ubaba engabe uyalungisa nobaba sifonele wemadodana sekunento ethile. Shuthi kahle uma kuwukuthi auntie abasuke befuna ukulungisa leyo nto ingagcina ingalunganga ngoba siyishwa sonke siphakame sesibadala ke nathi ekhaya ubaba kuba ukuthi uyaceba ukuthi osisi benza ukuthi kubanjwe imihlangano eshubile, ugcina ungasazi ophela osisi obabekazi bazizala nobaba naye njalo auntie obabekazi bazizala nobaba naye uyazala. So manje ugcina ungasazi ukuthi balwelani iphambana kuphi, but understand ukuthi phambana ngenxa zokuthi ubaba uthi anikwazi ukuthi ningathinta umsamo wale ekhaya, nithinta izinto zala ekhaya ngikhona ngobhuti wenu. Izinto zonakala nje kangaka la egcekeni ngenxa zokuthi nina ngithi mina ngisegoli nisale nithinte ingakho izinto zinje egcekeni. Uyabona, uya understand? So akaninawo ke namandla uma ukuthi athinta izinto ayithinte nje ilanga libalele. Athi yena ulungisa igceke ulungisa into ethile kuyofanele futhi kulandwe yena lo malume omncane. Mina ngingathi ngokwazi angikholwe ukuthi mhlambe he's the right person ukuthi alungise lesimo, kodwa he's the right person ukuthi aziswe makulungiswa lesimo. Nihambe nitante nibone niphuma nibheka kuphi, thinta abantu besilisa bomndeni abakhona mangabe bakhona, ihlabe phansi le ndaba ilungiswe ibhekisiswe futhi. Le ndaba la kuyona indaba ukuthi mhlambe engafanele igcine iphelela kuma podcast. Njengoba usuyisukumele nje usukumele ngempela ukuthi uhambe uxoxe nje ubuxoxela mina. Uhambe uyoxoxela umuntu omdala. Uhambe uyoxoxela umuntu ongathuba usizo kulento. Uyixoxe nje ubuyixoxele kumina. Unfortunately mhlambe lo muntu omdala uzophuza ukuzwa, mina ngisheshe ngakuzwa ngoba uyena umuntu okwazi ukuxoxa. Uma engakuzwa masuthi akubheke lenkulumo esiyikhuluma nalomfowethu o uthi ukufonela umfowethu mase ngixoxa private, mina ngizoyikhuluma nje ibe straight. Futhi nawe sothi mase singa behind ama camera ngizokuxoxela nje kubekele straight ukuthi hayi into ihamba kanje kanje, yabo. So lo muntu wesilisa engamazi ukuthi ukhona noma akekho noma ubani, uyena umuntu kahle okumele abe nendlela yokuthi ahlanganise umndeni kulungise lento edluze la thatha ukugcwele igujini. Lesilwane esilapha egcekeni kini isilwane lesi okuyiso kanye noma kuyisithunzela noma kuyisithunzi esafakwa sihlanganiswa nazo lezi igujana. Ngoba lezi kuhlanganiswa neziphoki kuyagqitshwa lapha amabhodlela agcwala igceke. Kulandwa lonke uhlobo lomuntu okuthi nemali kugujwa ithuna lakhe khishwe lo muntu loyo nemali kugaywe kuhlanganiswa nawo onke amadlozi akini. So kuningi okwenzakalayo okuyizilwane okusuke kuthinta lezi igubhu. Ngeke ngizwe mebekhuluma lapha nakuma podcast okhehleleza abayo nokuyikhanda igubhu ezibizo million ethi unokuyilanda nakwamanye amazwe. Shuthi mabe ulanda kwamanye amazwe lapho kusuke kumechaza ethi ufica ukuthi kunamafutha omlungu, kuna zonke into ezifakwayo lapha phakathi. Angikhulumi ngento engithi mina lento le mangithi ngibiza igama lakhe ehlelezi ngikhuluma engazi ukuthi manje ngikhuluma kabi ngayo. Uyayithengisa igubhu, akekho umuntu ongazi, konke umuntu uthenga kene igubhu zihlukene ngezimali nangama prices. Wayichaza even kwi podcast ka DJ Sbu ukuthi ama prices egubhu ahamba kanjani yonke lento leyo. Echaza nokuthi kwesinye isikhathi meyitravelile uyothenga eyolandela leso sigubhu usuke ekhuluma ngomuthi makuthiwa usuke usazosenzana isigubhu se-1,000,000, ekhuluma ukuthi uma eyothenga umuthi ubala indaba ye-transportation yakho which is ama flight, ama hotela plus nohlobo lwesilwana akasuke yolithenga kulelozo. Okushuthi lapha kini uma kwakunesilwane salandwe eKenya isona lesi sintanta egcekeni.
okufanele futhi sikhishwe umuntu osaziyo noma owaziyo into akayenzayo azi ukuthi udila nento ehlangene nezigubhu nokuloya nokutshontshwa kwedlozi nakho konke ukuthakathwa ngathi uyacabanga okubo okwenziwa umuntu ophakathi egcekeni yabo so ngisaya kuleli point lomuntu osifazana so why ngithi umuntu osifazana nenhlanhla dadewethu umuntu osifazana nenhlanhla ukuthi uyakwazi ukushiya isibongo sakhe ahambe yobiza isibongo sakomunye umuzi futhi umuntu osifazane uyakwazi ukulaxaza idlozi asindiswa akhethe inkosi uJesu nomsindisi mase kuphume phela la ukunemoya emibi namadimoni angikho ke lapha emademonini nasemoyeni emibi ngenxa zokuthi nami ukukholwa kwami akaqini kahle ngisahluleka ukubalansisa ngazi ukuthi lokhu uhamba kanjani lokhu uhamba kanjani but ngizokuadvise nje ngokomoya okuzophelela khona la ngendlela nawe uzoyibona akekho womuntu emhlabeni akekho umuntu okwazi ukubulala umuntu emhlabeni akekho umuntu onamandla ukubulala umuntu emhlabeni kodwa umuntu unamandla ukwazi ukucontrola ezinye zezinto ezithinta umuntu emhlabeni so umuntu mayithinta into ehlangana negazi lakho nensila yakho usuke sekucontrol eqedile lo muntu umuntu ethinta ibala nezinsizi okusegcekeni lo muntu usuke sekucontrol eqedile umuntu esethinta idlozi lakho usuke lo muntu ephethe ikhanda lakhe eqedile kodwa manje the funny part ikhona lento okuthiwa uJesu okuwukuthi uma ngathiwa uyayikhetha ungabe ukhetha inyanga yokugcina engaphezulu kwazo zonke izinyanga even though iprocess kaJesu ingekho fast njenge process yenyanga engabilandiwe izosotha into ebhekene negceke kodwa uJesu uyona nyanga enkulu ukudlula zonke izinyanga that's my first advice and ngicabanga ukuthi ababukeli bepodcast bazoyijabulela now mina nawe ke njengabantu abakholelwa esintweni kunento ekuthiwa ukugana kunento ukuthi esihlezi advise abantu besifazane ukuthi umuntu osifazane ukhule ekhaya kini kuneyinkinga izinto ezibophekile wena wanenhlanhla ukuboniswa esikoleni waphasa kuqhamuka umfana athi ufuna ukukulobola ufuna ukukuthatha wena musu ukuthi ngifuna ukuyolungisa ekhaya uzongithatha mase ngilungisile ekhaya ngoba amathuba ukuthi even ukuthugane wena azophela namathuba ukuthi usiqede leso sikole azophela uzophindela ekhaya ube yinto yotshwala ube yinto engelutho eyogcina futhi impuphu yakho la ekhaya ngokuba kuliwa nayo yonke imizamo yomuntu ozama ukuzama kuleli gceke uma isifiso sakho ukuthi ufuna ukufunda ufuna ukwenza izinto ezithile uyazabalaza uyazama usebenza emashayineni ngoba ufuna ukulungisa ekhaya inkinga ziba worse ngenxa zokuthi wena uzama ukuba yisilambu uzama ukuba yilambu leli lambu lo ozama ukuliphephetha every day uba yilambu elingcono uma umuntu wesifazana uzosuka kwisituation uhambe uyophila ngaphansi kwesinye isandla kunzima kumina njengomuntu wesilisa kulula kuwena njengomuntu wesifazana nina niyaqoma nina abantu abanokunithanda benithembisa izinto ezithile ngathi komunye udadewethu sikhuluma off air uyazi ukuthi uyakwazi ukuthi kuba bwengane yakho umuntu wami ngicela ungilobole noma ungangilobola ngeshumi ungithenge kwabakithi ngisuke ngaphansi kwesibongo sabakithi ngihambe ngiyekini ngoba masukomunye umuzi ugadwa yidlozi la khona uphila ngenhlanhla yomfana leyo nhlanhla yomfana isiyokwazi ukupha amandla ukuthi uphinde utakula abasele uphinde ulungisa isimo sabasele but mawukini unalinayo yonke lenkinga sike sithi udibana nami kumele uthandane nami uma unami yonke lento egcwele ekhanda lakho negcwele phekwe isimo sempilo yakho iyakwazi ukuthi ivalele izinto zami because lento ilwa nakho konke ukukhanya but mangikuthenga ube wakithi uphila ngaphansi kwedlozi lakithi angiyazi process yakho ihamba iziphelele kuphi but akuyona iprocess enkulu ukuthela umuntu ngenyongo umbhale mangabe kumele umbhale ulobole lokho kulobola ozokulobola kuphelele lapho ukusindiswa komuntu wesifazane esimeni akabhekene naso sesikhuluma ukuthi usufuna ukusindisa ngisho nenzalo yakho ke manje usubaleka nenzalo yakho uyaphela isimo kweleso ongathiwa wena usindisa wedwa ngokucabangela isimo sezingane zakho usukuphele kulesi yasimo uma wakhe abakhona lapha nabo bakhetha ukuhlala ekhaya abangabekezela izimo ezithi
obaba beni mangabe khona oyedwa obaba wenu efuna ukumthatha wanqaba wathi mina ngizophelela ekhaya ngenxa zokuthi mina nginenkolelo ekhaya ngizolivusa ingakho ke kumakho kunje uma wahluleka ukubekezela kubaba wengane yokuqala wathi mina ngumuntu wesifazane ngimbokodo ngeke mina ungichithele mase uthi mina ngizokubekezelela isona ke sime sikhuluma ngaso lesi so ingakho gogo bethu bahamba bayogana kodwa membuzo gogo ukuthi bapha bakini ethi bafa bonke kodwa wena waphila kanjani gogo ngenxa zokuthi umkhulu wakho wangisindisa ogogo babebekezele kungekhona babekezele ngoba bethanda babekezele lo mkhulu bengabuye emadolobheni ingenxa zokuthi wayazi ukuthi ekhaya kufiwe umuzi ufile kodwa ukuze ngisindise izingane zami angihlale khona la wahlala kugogo kwaMkhize wahlala kugogo kaNtsele uthi muthi uyabuza ekhaya kwakwenzakaleni wegogo kuphi kini uhlula ngisho nokukhomba kini akazavakashi lokho aphaphama akazaye kubo ingoba kubo kwakuneyinkinga ezazithi itsida yena nezingane zakhe o kufa konke wakhetha izingane zakhe naye wasinda so impilo umuntu wesifazane kanjalo and ukusinda kwenu kwakulele ezandleni zikama wenu ukuba waphuma wayogana ngabe yonke lento eyenzakalayo ngabe ayenzeki ngabe ukuyebona nje ukuthi lagcina lifile ikhaya likababa kodwa nina ningathelelekile so ke leli yithuba lakho it's either uphuma uyahamba uyesimeni sikababa wakho uyochaza baba wakho baba isime nginaso nasi ngifuna ukusindisa izingane zami ubaba wakho akumukele nikhande isituation ukuthi uphume ngaleyo mbuzo uma akho qaqeda kini uphume uphele uhambe uyohlala kini mosukini usuyazi ukuthi inkinga ubhekene nazo ezakini umuka la uyophela ugane khona uma inkinga zikhona ugane khona sekungukuthi inkinga zakini ezintsha mhlambe sithemba ukuthi zobe singafani nalezi inkinga zaleli ikhaya okulona njengamanje lento ke dadwethu ihamba nenhlamvu yesibhamu niyogcina nidubuleka nifa ngoba ukukhuluma kuzohamba kuze kufike nasemadlebeni arongo so ezinye zezinto akumele sizilungise ngoba zikho emandleni ethu kodwa egcineni sinayo indlela yokusuka kuzona sisindise lo mqondo othi hamba muhle kakhulu ngoba uma ngathiwa qhama umuntu ozokulapha uwedwa engakulapha aphume ngale siyangizwa but uma kuthiwa kumele kulashwe lesasimo sidinga amadoda sidinga umalume omdala sukume sidinga wonke umuntu okhona emndenini kuhlanganwe uma mncane wakho la eGoli kuhlanganwe kukhulunywe lesimo silungiswa mhlazana isilungiswa ke dadwethu angeke siphethe kahle ngoba kuyoba nokunukana nazo zonke izinkulumo komele isuke iqonde kumuntu owenza into uma ethakazenza izinto akayeke kwenziwe lokho kumele kwenziwe bayebethi ke ingakho kubuzile ukuthi uma bephuma beyohlaba imbuzi khona nisime sakwathiwa phumani niyolokhuzane kufakwa amadlozi akhishiwa abuyisele egcikeni yonke leyo nishinishileyo yonke lo inkinga le inkinga nje esinokuyibona emzini eminingi noma emndenini eminingi ubone ukuthi yenziwe imisebenzi kodwa izinto ziyamoshakala ziyaphambili so mina ngesingami dadwethu bengizosho njalo mhlawumbe ungabuza eminye imibuzo ngizoba nazo impendulo ukuthi uma kunjena ke bhuti ngiphuma ngibheka makunje ngiphuma ngibheka but impendulo zalesi situation obhekene nayo khulileka khona insizwa le ngisazwe ngiyimeme lapho ku-podcast ebizwa ngomsimanga enkandla ezoke isichazele kabanzi nazo zonke lezi zinto lezi mhlambe futhi uma eseyibukile i-podcast umsimanga aphinda ngifonele angitshela ukuthi le engayilungisa kanjani ikhona nimzama ukuthi ayilungise lento kodwa isobala ingalunga kuphela angiyiboni ilungiswa amantombazane amantombazane ngasukuma nje ayilwela ngendlela ayilwela ngakhona kodwa idinga ukuthi banjwe amadoda akhona egcikeni ayilwele lento ilunga mhlawumbe ungabuza iquestion ngikuphendule ngangusingikuzwe konke ngicaciselekile ucaciselekile asilungisa ke le yakho yesikole ke manje ngoba ubusuzu wafika la ekhaya usafisa uqhubeka ukufunda yebo mase kuthiwa nje ukuthi khona sikunika umuntu ongathi uyakuzama ngoku-applyela asekhona amaphepha amaningi ngoku-apply khona asesekhona khona i-certificate khona yonke into le certificate siyakwazi ukufaka evarsity
ngicabanga nje masibhatshela siyakufaka ngempela lesi sino 32 points. sino 32 points. Okay, masiqede le podcast le ngizokunika inamba yomuntu ozokusiza okhona la ekhaya. Okay. Sibone ukuthi mas apply siphelela kuphi, and then phinde sicele futhi nababukele ekhaya ekutheni mabe nayo indlela yokusiza ke sesisiza nayo intombazane yodwa, hayi abantu abaningi, nayo intombazane yodwa. Sike sibone ukuthi thina sivimbeka siphelela kuphi ekutheni ahambe esikoleni makukhona umuntu othi yena ula egoli ushoda nangentombazana kangahlala nayo while efunda. Siyacela mthinto usisi asisho ukuthi uhlupheka usonda ukuhlala. Ngiyazi ukuthi njobe ufikile usuke eNewcastle ufikele zonke. Mangabe khona umuntu othi nje mina ngidinga indodakazi ngisengasilungisa isimo. Into engichazayo ubuke uqondile uclean, ayikho into ethi inkinga kuwe and udecent ngamanye amagama. So umuntu odecent ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongekafisa ukuba nendodakazi eduzane, ukuzwe nje uthando lomzali, ukuvuvuke nawe esikoleni njengezinye ingane uhambe uyofunda, mhlambe namanye amaphupho efezeke nezinye izinto ozifisa uzenzeka. But iprocess soqala sibheka ukuthi singakwazi ukuthi khona la ekhaya sikuapplyele sikukhokhela ne registration fee, and then while usa apply lo NSFAS nazo zonke izinto. But asike sizame nje ngalo process. Uneminyaka emangaki njengamanje? Natet awusemncane, ithuba lisavuma. Sibona ukuthi process yo NSFAS hamba kanjani, but iprocess ngathi uyalungiseka and ukufunda kakukhulelo. I think ithuba lisekhona ukuthi usengalungisa impilo yakho nazo zonke izinto oyifisa empilweni ngathi mina isengalunga. So kukuwena nje ne-mindset yakho. Nazo zonke izinto lezoyikhuluma nezinye izinto ukuthi ufocus kuzona, ezinye izinto singasho ukuthi hayi awungafocus kuzona, ufocus kule because asibheke kakhulu wena nabantwana bakho. Kodwa le ubuze ngayo naye ababukeli bayizwile bayibhekile. Ngingathanda futhi ukuthi umuntu ofisa ukuxhumana nawe nongabe luphi usizakeza nalo, nongabe uza nolwazi olungaphezulu lwami axhumane nawe, mhlambe iphi inamba ungamupha yona uma ukuthi open ekuthini ungakhipha inamba mangabe khona umuntu ofisa ukusiza kule simo obhekene naso. Okay. Inamba yami engithola kuyona ithi 079 801 6856. Oyiphinde futhi 079 801 6856. Ayike, siyabonga kakhulu Sotobe, nisale kahle babukeli bethu emakhaya, nibe nosuku kuhle.